Sibonge ithuba elinqezi vele lokukhuluma nawe. uNkulunkulu engathi ngiyakulonda ngibusisa la khona. Kama upastor Winingi, ngiyathemba konke kuhamba ke ngononina empilweni yakho. Uma kukhona ongihambi kahle ngathi uNkulunkulu angakwelekelela konke kuhambe kahle. Ifiso zakho zonke sifezeke, inhlelo zakho nazo zihambe kahle. Inaku sizongena lapho ku2023 ngathi singangena ke ngigiya nje liphezulu. Okusehlulile kulonyaka lo, kulonyaka ozayo sikwazi ukufeza, sikwazi ukuphothula ngendlela efanele. Iphupho esilibheka la elikaMduduzi Eric Masoka uthi ngibingelele ukubuza mawuphupha umlungu ekuvikela. Ngicathi ngiyasithi nje umlungu, ngesikhuluma ngomlungu asikhulume ngokuvikelwa in general, because mina leyo umlungu angifuni ukuthatha umlungu special ngathi mawuphupha umlungu there is a special thing yabo. Umuntu umlungu nomuntu omnyama abantu. So uNkulunkulu angasebenzisa noma be imuphi umuntu ukuveza icebo lakhe, uyabona. Angasebenzisa umlungu ukuveza icebo lakhe, angasebenzisa umuntu omnyama ukuveza icebo lakhe. Njoba even noma kuthiwa umuntu olandela mhlawumbe into zamathongo, into zamadlozi, still umlungu angavela, umuntu omnyama angavela, because bobabili abantu abangaseva certain purposes ngesikhathi esithile. So asikhulume nje ngokuvikelwa, umphupho uvikelwa. Tsayida umlungu noma umuntu noma yini lesuke kuvikela, because khumbula ukuthi umuntu or anything ekuvikelayo ingaba ingilosi assignwe uNkulunkulu, ngaba isidalwa esithize, yabo. So okay, number 1, uma uphupha la uvikelwa, uphawu oluhle uma lo muntu umazi, kusho ukuthi uzimisele mhlawumbe lo muntu kokumela kubantu abakukhuluma kabi futhi abamelene nawe nabazozama mhlawumbe ukucela phansi noma ucela phansi isithunzi sakho. Number 2, uma uphupha uvikelwa, uPaul ngasho ukuthi uzothola ukuphepha nokuvikelwa ngenxa kaNkulunkulu. UPsalms 48 verse 14 uthi, for God, our God is our defender forever, he guides us. Number 3, uma uphupha uvikelwa, uphawu oluhle futhi olungabe lusho ukuthi uma ubhekene nengozi, ubhekene nezimo ezinzima, ubhekene nezithe ezikumise kabi empilweni, lisho ukuthi ungesabi ngoba uNkulunkulu uzokuvikela. Psalms 48 verse 3 ithi, God is in its fortresses, he reveals himself as its defender. Yabona. Number 4, uma uvikelwa, uma kade uthandazela ukuvikelwa ezitheni zakho, kusho ukuthi ke njengamanje khululeka ngoba uNkulunkulu uzwile umkhuleko wakho futhi uzongenelela. Psalm 72 verse 12 ithi, for he will rescue the needy when they cry out for help, and the oppressed who have no defender. Number 5, uma uvikelwa, uPaul ngabe lusho ukuthi uNkulunkulu ukunikeza isiqiniseko sokuthi ungesabi ngoba ke uzokuhlenga futhi uzokuvikela uma ubhekene nezitha. Isaiah 37 verse 35 ithi, for I will defend this city to save it for my own sake and for my servant David's sake. Yabona. Asithi thina uma uvikelwa, uPaul ngasho ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu ukuhlinzeka ngengelosi yakhe ukuba ikuvikele, ikukhulule, iphinde mhlawumbe ikubusise. Kungenzeka ngesikhathi ubona lo muntu ekuvikela noma lo mlungu kade ukhonjisa ukuthi uNkulunkulu usekuhlinzeke ngengilosi ezokuvikela, ikukhulule, phinde ikubusise. Psalms 34 verse 7 to 9, the angel of the Lord encamps around those who fear him and he delivers them. Taste and see that the Lord is good. Blessed is the one who takes refuge in him. Fear the Lord, you his holy people, for those who fear him lack nothing. Kanti ke 7, sesingabe sithi thina uma uvikelwa, uphawu kwesisikhathi olungachaza nje ukuthi kafushane ngenzeka idlozi lakho, ngenzeka ithongo lakho, ngenzeka isidalo sikembethe sizokuvikela emimoyeni ethile noma intweni ethile, noma ke uNkulunkulu uzokuvikela kwimimoya emibi emelene nawe, ezigadlweni zabathakathi ezimelene nawe. Khululeka, kukhona uvikeleka
okusayo kwena noma ukukhona njengamanje. May God bless you. Don't forget to subscribe to channel. Don't forget to like the video le bese like amavideo amanye. Akusiyoqala kusiyogcina, akhona isiwenzile khona isazowenza. Qhubeka nje uhlale ube ngxenye ye-channel. Uyikhulisa i-channel ngokuthi subscribe. Uyikhulisa i-channel. You can even give if you are able to do so, and then when you give to this channel usho ukuthi umsebenzi ubelula, unciphisa incindezi mhlawumbe sobhekana nasikazi focus more on delivering content esokwazi ukuthi ikwazi ukuthi ilekelele ivuleke umqondo. Make sure ukuthi nawe la ngakhona futhi ngakini uyanikela uyabasiza abantu, life yakho ibe impact positive empilweni zabantu.